Isona sami ukhosivalo icala lami lelelipilo icala lami ngoma yami. Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelweni Ndobane TV. Siyajabula ukuthi usubscribe kule channel yakhe onqa phambili. Kuyintokozo kakhulu kuba nawe mfowethu osafika kule channel. Siyacela ukuthi subscribe mfowethu ngoba sizokufakela ama video abaningi azokujabulisa kule channel. Bafowethu namhlanje ke nginzela nenkanakana yendaba ngoba njengamanje lapha nezinkundleni zokuxhumana abalandeli bayaphikisana. Khona bathi le ndoda lenzo ifaka njengamanje ayiphilile kahle ekhanda. Kanti kukhona bathi hayi iyazenzela nje lento. Ngiyacela ukuthi ke le video enzoyifaka njengamanje mawukuthi ngempela unesifo onaso. Ngicela ukuthi usuke eduze kwefoni noma eduze kwelaptop noma eduze kwe-TV ngoba ayi uzohleka kakhulu usuvuka isifo sakho la. Awuthozele le video. Lento yakho ingithola lapha imoto. Eyifithe angazi ukuthi ngiphize kanjani kodwa nje ngisibhlungu ngoba manje ngigqoka ibhantshi nje uzina hey lutshwala be lutshwala bezanga ukuthi imoto engishayisile. Awu usavikela utshwala ngena eyibani awu madoda mfundisi ibani siyaphila insizwa come on ngene ngeke Nkosi cha ngizonitshela khona manje bafowethu kodwa lapha ngoba nje ngikhuluma into eziningi ngibona isimo sishubile kwenze njani la ekhaya sishonelo hayi kahle wena mfundisi kahle wena nkosikazi yini Nkosi awu indaba engaka wena mfana uyaza buhlungu into awusasho na ukuthi unonkosikazi phela lapha yalo intombi yalo ayishayisosikazi intombi yalo nodakiwe awu suka awu kanti ningibizela into engekho uyazi sengethembile ngithi mina ngizogcwabile khuzanani anibheka ubheka akahloni inohlelo kodwa lomfana bazonishayisa uyalandela umbheke naye sinenkinga mfundisi besiswele kahle umuntu uzosingcwaba hayi ngabe idaka mina manje ngibheka mina ngayida ukuthi sidlale lesondini ya sabuka ukuthi nje basino 5000 efana somnike umfundisi uzongcwaba afike la hayi lani ke bafana hayi ke ilula kakhulu ngoba phela mina ngumfundisi nje olungile nje ongayingcwabi idaba ngingcwaba nje yonke into bonke abasebakaNkulunkulu yabakaNkulunkulu asicwasi okhulana nongakholwa siyabangcwaba yiko ke namhlanje ngilethele incebo ke bafana sifuna umuntu ozoculela mfundisi ngiyazi sengikhohlwe kusho nangu iyahlabelela hayi mfana over to you Uwe ma kwaze kwanzima we ayayay we ma kwaze kwanzima ukufa we ayayay we hayi namuzo kodwa usetoleni labafana yazi awatshela ukuthi ena usuwaphi nje bachazela kade ngawuqala ngibe ngibashaya ngale ingoma okay wekufa we awunamahloni ayayay we ma sengibuya kude kakhulu nomculo ngibuya kude kakhulu nomculo ngiyaqasha nje ezindaweni eziphezulu yabo yabo Cape Town Johannesburg nako Thekwini imbala yabo lento isegazini nje engani ngiyatshela nje we ma kwaze kwanzima ma mfundisi ngishonele mina awu anginaso isikesh lapha lomzoli ngishonele ngicela niphume nihambe la lomuntu wakho la niyowenza into anginasikhathi ukudlala baba hamba osokale wenzele imkhuba yakho le kude tshela bangatshela kanti bakhe bembize ngisho mina ngeke uzingi-afford ke mangaba ukhuluma ngomswenko ngeke nize ningi-afford vele ngeke ningi-afford yabo ishayithi le lingakhokha kwalo 5000 5,500 bese kubushintsha wema ngoba mfundisi abana lomuntu wakho hayi sikhuleke bafana ebele ngabe nje ngeke sakhuleke ngeke nize ningi-afford ngeke hayi macula yakho nawe manje ngithi we kwaze kwanzima ma mfundisi fana namehlo sesiyakhuleka baba siyabonga wema ayayay we khuluma moya uyinkosi wena kwaze kwanzima ma siyazi ukuthi uyimisela impela ngokuthi usikhuleke kodwa isimo esikusona anganayo asivumelana hayi nami ngicela sonke izinto zomama obani
angazi nami ukuthi hayi siyabonga hayi papa uqashwa hayi uqashwa umnyaka sambeni awusashwa yimini uqashwa yimini wema kwase kwanzima mama iyashikile inkunzi emnyama nesho balayo iyashikile inkunzi